أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah umvelinqangi umvelaqala angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungaqubi iqiniso namanga. Ungaligubuzeli iqiniso noma ulifihle iqiniso ulazi. Ngisaqhubeka nabafowethu bamaNazaretha. Uma mina ngibalalela labo baba laba nina enibabiza ngoshembe. Mangibalalela mina kahle bekhuluma mina ngumZulu, isiZulu ngasincela kumaye ebeleni angifikanga naso. Noma ngithi ngumnguni njengoba asho umfoka amakhanya wathi singabe nguna siwona amaZulu abantu bakwaZulu kodwa kangikho lapho. Ngingumnguni ke mina ngikhuluma isinguni. Uma ngibalalela labo baba angaze ngizwe nangelinye ilanga bethi bona bahoshembe. Inyanga yezulu unyazi lwezulu. Angaze ngibezwe ezikhomba ethi mina ngingushembe. Kodwa njalo bahlale befundisa ngoshembe. Bathi kumele nina nazi ushembe. Abathi bona bangoshembe. Ngaya amagama mina ngithola ukuthi labo baba laba nina yinina enibabiza ngoshembe. Bona abashongo ukuthi bangoshembe. Kodwa bona bafundisa nina ngoshembe. Ngakho ke nina enibiza inyanga yezulu ngokuthi uNkulunkulu amagama enu alotshiwe esihlogweni. Nina enibiza unyazi lwezulu ngokuthi uNkulunkulu amagama enu alotshiwe esihlogweni ngoba abashongo bona ukuthi bangoNkulunkulu. Yini enithi bangoNkulunkulu ngoba kuyibo abanifundisayo ngani ngenkonzo yamaNazaretha noma ngenkonzo yasekuphakameni inkonzo kaBaba uKhumalo wakwaShembe. Abaningi benu 90% benu bebengazi ukuthi lo baba lo okhonzwayo namhlanje noma lo enihamba enyathelweni zakhe enimbiza ngomqali wendlela owakwabani bebengazi. Amahlandla amaningi ngibuza la ukuthi ngicela ningitshele ukuthi uShembe ubani. Abangiphenduli ngoba abamazi. Bathini? Bathi Mbatha. Cela before ulala ucele uthi uNkulunkulu wokhokho ngicela uzembule kimi uze kimi ngephupho uzongitshela ukuthi ubani. Uma ngabe engazembulanga kuwe wena uyiNazaretha wena ukhonze kuphakameni uzozembula kanjani kimi mina ngingamkhonzi ngoba ngeke mina ngimkhonze. Umuntu obhoshayo adle avuke alale agqoke enze yonke into mina nawe esiyenzayo agule ahamba esibhedlela abe nepassport agibela imoto abe nonkosikazi abe nezingane. Umuntu olindo ukufa ozofa ngelinye ilanga adliwe yimpethu aphenduka amathambo abe umlotha bese mina ngiyomkhonza ngeke. Yingayo ngithi nisangene nina ngokwenza lokho. Akusho mina kusho incwadi kaJeremiya 10 kuverse 14. Yekelani ukukhonza abantu abaphila emhlabeni. uNkulunkulu akayifuni leyo nto leyo. uNkulunkulu uze unenzela izimpawu uyanibonisa uze ubenza babe babili. Khona wasekuphakameni khona wasebuhleni babili labantu labo. Okuyena yena ngqo okuuShembe ubani okuungqo ngoba khona indodana khona ubaba. Ubani okuyena yena kuungqo. Bafowethu vulana amehlo. Wake up and smell the coffee before it's too late. Umdala weinsuku umenzi wento zonke akayithandi lento eniyenzayo. Nginitshela lento ukuthi nihambe nesihogweni maniqhubeka nokukhonza abantu hambani nesihogweni nazi. Sengifuna ukuvula amehlo laba enibakhohlisayo nina nithi uShembe uNkulunkulu abanilandela blindly bengazi. Hambani ke nibalandele labaholi benu niye esihogweni nabo nazi ukuthi nesihogweni. Ningathi manifika lapha bese niyamangala ukuthi ningena kanjani esihogweni nazi ukuthi banidukisile labo baba laba abaniholayo abanitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu. uShembe umuntu waphila emhlabeni kwafika isikhathi wabuna njengembali wafa. Nabo bonke laba abalandelayo nalabo abakhona manje anibaphethe enithathe uNkulunkulu bazofa nabo ngelinye ilanga akubona oNkulunkulu. uNkulunkulu akafi, uNkulunkulu akozeli, uNkulunkulu akalali. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.